Alikho lisholo lingenazi izalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ithemba ngokuqashwa kodokotela kukhuthazwe ukusebenzisana kwezempilo nabelaphi kanti umngani kamagaqa ufuna liphenywe ibheshu. Izindaba ze-1 KZN TV uzifundelo siyabongwa kaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Kuzoqashwa odokotela bangama-20 kwinqwaba yodokotela abahlezi emakhaya bangasebenzi. Lokhu kumenyezelwe uNdunankulu uThami Ntuli noNgqongqoshe eMnyangweni weZempilo uNomagugu Simelane ngesikhathi bephume nekhabhinethi yonke yahulumeni wesifundazwe ukuyolalela izikhalo zalabo odokotela. Laba bathi-ke lokuqashwa kodokotela kuzokwenzeka ngokushesha ngesikhathi ke kusalindwe uMnyango weZempilo kuzwelonke ukuba-ke udedele uhlelo lokukhipha imali yokuqasha odokotela abaningi. Babalelwe 20 odokotela bazoqashwa kulaba bebeqhinqe ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezempilo kanjalo nelandunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu kumenyezelwe uNdunankulu noNgqongqoshe uNomagugu Simelane ngesikhathi beyolalela izikhalo zalabo odokotela. So Premier is going to advertise those, or we are going to advertise. Premier is going to approve today. We are going to advertise those. In the next 7 days, the advert will be out. And then the other posts are not within our space. It's a national process. A national process that is between the Minister of Health, Minister of Finance, and the Parliament. So as soon as they have concluded their process, we then come and advertise. When are we saving our nation? I don't know, Prima. Maybe if you can visit one of the hospitals, go to hospital, visit them. You will find queues there. There are no doctors. There are people who are pensioners who wake up 4 a.m. in the morning. They live without being attended to. But yet, some of us here who have money, who are well equipped, when we get sick now, we're going to get help. All I'm saying it's not us. You are even disappointed about the citizens of this country. Their doctors, they've been standing here. They're sleeping at home. But we're fighting to serve them. We're fighting not to serve ourselves, to serve the very same citizens. They're passing us here as if they don't see us. Why this budget is only affecting KZN? Because the other provinces are placed. I have a friend in Mpumalanga. She was placed in March. I have friends in Gauteng. They finish now, they are ComServe, and within 2 weeks they are placed. uNdunankulu uThami Ntuli uthi uzosayina ukuqashwa kodokotela abangama-20. Because of the financial limitations, there is a process which is coming to my office for but only 20 posts for now, but from provincial government. While we are going to wait for the portion from national minister, which you are all aware about, we will be then considering the one that is internal, but which will not accommodate almost everyone. This one will accommodate only a minimum of 20 doctors. Kanti uSimelane uthi basalinda umnyango kwaZwelonke ngokuqashwa kodokotela abaningi. The process ka-800 is a process of the national minister and national parliament. So they will tell us how many posts they have and then we'll be able to advertise. We do need doctors in our facilities. That's something you can't run away from. We are short of doctors. But the problem is that the monies that are supposed to come have not arrived. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Ungqongqoshe umnyango wezempilo esifundazweni uNomagugu Simelane uhole izingxoxo nabaholi babelaphi bendabuko bebhunga-ke ngezinto ezithinta ukusebenzisana. Ekhuluma neziko lezindaba uSimelane uveze ukuthi iyakhathaza eyokungaxhumani kahle phakathi kwabezempilo nabelaphi bendabuko. Kabugagculisi ubudlelwano phakathi kwabelaphi bendabuko nomnyango wezempilo. Lokhu kudalulwe uNgqongqoshe lomnyango esifundazweni ngesikhathi kuqhubeka umhlangano nabaholi babelaphi ukubhunga ngezithinta ukusebenzisana kulezi inhlaka. At leadership level, i-partnership yethu is very good. We work well with ubuholi noma abelaphi bendabuko. Kodwa uma sihlala sixoxa nabo siyabona ukuthi i-relationship ikwi-leadership kuphela. Uma ngabe usungena kuma-facilities ey'bhedlela ema-clinics ayikho kahle i-buy-in le esiyayisifisa ukuthi ibe khona ukurecognizewa kwabelaphi
bendabuko. Ingakho sithi kusho ukuthi kubalekile ukuthi sigcine sine conference ehlanganisa bonke abantu, ehlanganisa abelaphi, ehlanganisa ama health practitioners akwa health, sihlale endlini eyodwa sivumelane sisonke ukuthi yini okufuna siyenze ndawonye, ngoba uma sizoxoxa nabelaphi bodwa siphinde sixoxe nabantu bakwa health bodwa, uma sekuyo implementwa lapha akusa implement into eyodwa. And ke yona into esiphatha kabi kakhulu le ekhomisa ukuthi i-relationship yebikhona at a level yobuholi, kodwa kuma facilities lapho kufuna ngabe khona ngempela i-relationship cha siyabona ukuthi kunenkinga nesesekhona. Kusukela eminyakeni edlule usungulwe uhlelo lokusebenzisana kwabelapha ngamakhambi esintu kanye nangokwesilungu ngenhloso yokuphucula lo mkhakha. Abelaphi bathi ke ziseningi izingqinamba ababhekene nazo, ikakhulukazi uma ke kuza udabeni lwezimvume zokumba amakhambi nokusebenzisa ke izilwane ezithize ukwenza ke wona amakhambi nokunye. Siyayidinga lento kuthiwa i-regulation framework kwaZulu Natal ezokwazi ukuthi ifake zonke lezi zinto lezi ethinta indaba nature conservation nendaba yokusebenza kokulapha kwendabuko nabaka Department of Health, nanokuthi ke lama permit lawa athatha isikhathi esingakanani la ka wildlife, ngoba enye inkinga abelapha bakhala ama permit lawa abeba isikhathi esingangonyaka. Kodwa manje ke exoxeni kwethu nabezemvelo ase-extend ukuthi azoba u5 years. Kodwa nakho lokho thina njengekomiti leli lesigungu sabelaphi kwaZulu Natal ithina okufanele sikubuke lokho ukuthi sizokwenza kanjani ekutheni ukuthi lama permit azonikezwa obani, ngoba niyazi kulesikhathi samanje nombani uvuka beyinyanga. Abelaphi banxuseke ukuba baqeqeshwe ngezindlela zokunakekela izigulini. Part of training ziningi izinto ezifakwayo kuyona, including ukuthi uma ngabe umlaphi ezogcaba ipatient wenze njani, usebenzisa iblade eyodwa awuyiphindi iblade komunye nakho konke. Nabo laba sebetrainiwe abelaphi bayashela ukuthi bayawadinga ama refresher courses, and we agree, siyavumelana nabo. So part of iprogram esizoyidiscussa noma esizoyixoxa uma sesihleli nabo ukuthi training siyenza kanjani and iziphi izinto esifuna ukuthi siyifake kwi-training yabelaphi. Engikuthandayo ke ukuthi they are willing ukuthi bafunde so that bazi nabo ukuthi patient nayifika kubona bayilapha nini bona as the first person ukuyilapha noma bayirefera nini. Abelaphi are also raising ukuthi sithi bona abarefera ama-patients ey'bhedlela, kodwa iy'bhedlela asifuni zona ukurefera ama-patients kubelaphi. I-conversation ke sizoba nayo laphana kwi-conference. Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu ngeseThekwini. uThabiso Zulu owayengumngani kaSindiso Magaqa owayengunobhala jikelele we-ANC Youth League uthi ufuna kuphenywe kabanzi ngenkohlakalo eyavundululwa emahhovisi omkhandlu umzinyathi neyaholela ekutheni kubulawe uMagaqa. uZulu usho lokhu engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba kulandela ukugonyuluka kukaMsola uSibusiso Ncengwa owazivumela ngokwakhe ukuthi wabake nesandla ekubulaweni kaMagaqa. Emva kweminyaka eyisikhombisa uMagaqa adlule emhlabeni kade edutshulwe kanzima ngoJulayi waze wabudlula emhlabeni ngoSeptember wango-2017 maduze kuzogwetshwa omunye wabathinteke ekubulaweni kwakhe emva kokuzivumela ngokwakhe ukuthi waba nesandla ekubulaweni kaMagaqa waphinde waveza namagama abantu abathintekayo nangetulo lokubulawa kaMagaqa. Esitatimendeni esenziwa uSibusiso Ncengwa waveza ukuthi kwahlanganisa kanjani ukubulawa kaMagaqa, waphinde waveza namagama abaholi abathintekayo kanjalo neziphathimandla lasemzimkhulu ezayiphethe ngaleso sikhathi, waphinde wadalula namagama abantu okuyibona ababexoxa ngayo indaba yemali ababezokhokhelwa ngayo emva kokwenza umsebenzi wokubulawa kaMagaqa. Emva kwalo lonke lolo lwazi iziko lezindaba libe seliba nengxoxo ekhethekile nomngani kaMagaqa uThabiso Zulu okuyena kusukela kwasekuqaleni kwalolu daba wayilokho emile ekutheni uMagaqa ubulawele ukulwisana nenkohlakalo yokudliwa kwemali okulingiswa kwehholo iMemorial Hall emzimkhulu okwasesetshenziswe imali engaphezulu ka-20 million wamarandi kodwa umsebenzi wokulungiswa kwawo ungekho. uZulu ephawula ngolwazi olusha ngaleli icala uthi yebo inqubekela phambili khona kodwa kuningi okusamele kuvele. Sisasengxenyeni nje phakathi nendawo ngeke sithi sekuphelile sokuyisiphetho ngoba ukhumbule kusawumuntu oyedwa uvume icala nako kungezanga kalula
kodwa ngaphezulu kwaloko abakaboshwa abanye babantu abathintekayo nesokuzwakala nane senikwazi thina besivele sikwazi abesazi futhi ukuthi bona abathintekayo so abakaboshwa labo bantu so umthwalo nendlela isayinde kusazoqhubeka kufanele kusetshenzwe ukuze kuzogcina kukwazi ukutholakala ubulungiswa obuphelele. Ngomhla ka-17 kuSeptemba ngo-2017 okuwusuku okwangcwatshwa ngalo uMagaqa enkonzweni yakhe kunabaholi be-ANC abathembisa ukuthi bazoyinakekela ingane kaMagaqa. I single out the following comrades who are also here to convey their honor. Tandile Sunduza, Jacob Lebogo and Thulani Twala. Together with Maggie Monsami, we have assigned this comrade the task to drive forward the launch of the Sindiso Magaqa Trust for the education and subsistence of his children, amongst others. Ngesikhathi iziko lezindaba livakashele eMzimkhulu ukuxoxisana nomndeni kaMagaqa, lo mndeni wakubeka kwabasobala ukuthi alukho usizo sokwalithola ku-ANC bagcina ngetshe lengcwaba likaMagaqa. Owe-ANC eHerigwala ephawula ngalokho okuthinta umndeni wakaMagaqa uthi abalimaza indaba yabaholi abenza izethembiso makushoniwe bese bengazigcini. Well, okubuhlungu kakhulu nento ekhona embuthweni wethu ukuthi abaholi kufe kube nabaholi abakhethwe engqungqutheleni bahambe beyowenza izithembiso abazenzayo noma abaholi ababezenzile izithembiso uthola ukuthi abasekho embuthweni. Manje uma ngabe sefika uqinise sekhethiwe njalo nobhala wesifunda noma weregion akazi ukuthi kwakuthenjisweni ngoba yena wayengayona ingxenye yobuholi bangaleso sikhathi obahamba beyovakashela umndeni bafike benza izithembiso. Engikwaziyo nje ngefamily yakaMagaqa ukuthi thina njengane ngenkathi ngisawunobhala we-ANC Youth League besiya kuyihlonipha ifamily sifike sizocela ukwenza nje ama programs anjenga no red laying siyazisa ifamily uma kuzokwenzeka isifundo ngempilo noma ngezikhathi zika Sindiso Magaqa sihambe siyoyichazela ifamily uthola ukuthi kuba khona izinto esizishiyayo kodwa futhi bese siyenza icommitment ukuthi uma ngabe kukhona uma afisayo ukuthi ngakwazi ukuthi silekelele khona bas indicate lesikwazi ukuthi silekelele. Estatimendeni sophiko lozokushushisa saqinisekisa ukuthi uSibusiso Ncengwa ozivumele ngokwakhe waphinde wadalula udaba lokubulawa kaMagaqa uzogwetshwa maduze. Usibonelo Mnyeza, Umbulelo Mpofana nabo icala labo lizoqala ngoSeptemba kuwona lonyaka emva kwesicelo esenziwa uNcengwa ayethe ufuna ukuthi amacala wabo aqulwe ngokuhlukana. Umlungisi Ncalane ongomunye wabasolwa yena usasesikhungweni sokulashelwa ukugula ngenqondo. Ngomhla ka-30 June kuwona lonyaka uNcengwa ulindeleke ukuthi agwetshwe enkantolo enkulu ePietermaritzburg. Umndeni kaMagaqa uthi unethemba lokuthi ubulungiswa usuzobona masiqala kukhona abagwetshwayo. Ewe kona ke iminyaka seyihambile uthi uSindiswa wathutshulwa ngo-2017. Wathutshulwa ngo-2017 kodwa ke ngokusibona ngoku ke ku-2025 kukhona okuvelayo esinethemba lokuthi ke futhi ke nomthetho uzakudlala indima yawo kuze ukuthi bonke abenzi bobubi bagwetshwe babese endaweni bafanele. Yeah, kukhona izinto ezikhona ezivelayo ezintsha esinethemba elikhulu lokuba futhi ke nazo uzancedisa kakhulu nasekuphiliseni umama ngaSindiso omncane umuntu omdala ona 71 years ophila nesifo sekashukela. Ngesikhathi kulungiselwa memorial service together ne funeral zazikhona izethembiso zazisuka kwinhlangano kodwa ke immediately after kungcwatshiwe azange kube sabonakala kwanto evelayo. More especially nje ilungu lenhlangano lalikhuluma ngememorial service lathembisa ba alizulahla umndeni wakaMagaqa even nangesuku lomngcwabo ilungu lalikhuluma kwinansike emngcwabeni lakhona lesuka kwenhlangano la kuveza ukuthi alizulahla umndeni wakaMagaqa kodwa ke konke lokho ke azange kube sabonakala ngangendlela kwana ke noma sokuqulwa icala sesiloko siya ezinkantolo abasabonakala abasasixhasanga nje sihamba nje sisodwa siwumndeni. Ake sihlabene nali ke futhi sihlangabeze nezinye futhi masibuya.
Ake sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ithemba ngokuqashwa kodokotela kukhuthazwe ukusebenzisana kwezempilo nabelaphi kanti umngani kaMagaqa ufuna liphenywe ibheshu. Iqembu leDemocratic Alliance selikhale kakhulu ngokungalungiswa kwemigaqo ezindaweni ezakhele umasipala wasemngeni Impendle, Impofana kanye nasemgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Leli qembu likuveze lokhu ngokhola ke imashe nokuthula ebisuka eHawiki ibhekiswe emahhovisi omnyango wezokuthutha eSidara ngasemgungundlovu. Iqembu iDemocratic Alliance amalungu omphakathi kanye nosomabhizinisi liholeka imashi bibheke emahhovisi omnyango wezokuthutha eSidara emngeni ngenhloso yokuzozwalisa izikhalazo zalo ngemigwaqo eminingi engekho kwesimini. Leli qembu lisekwaningi ke likhalaza ke ngalemigwaqo kodwa ke alizitholeki izimpendulo kulomnyango. Lithi ukonakala kwalemigwaqo kukhunyabaza umnotho kuphinde kubeke engcupheni izimpilo ke zabantu. Emgwaqo emngeni kakhulukazi leyo engaphansi komnyango wezokuthutha iwohla kuyilecisha yonke. Sinemgwaqo leyo ubhuqu la izakhamuzi zikhalela ukuthi bacela noma ugarage nje ozofika uzoshaya light blading. Mase kuba khona le etiye. So masibheka umgwaqo u-R103 yila khona kunama restaurant kunama hotel la esithola khona ukuthi izivakashi zifikela khona. Izivakashi zikhaliswa ukuthi ke mezihamba ngawo R103 zingena kwama pothole uqhuma amathaya. So lokho kwenzani kuxosha izivakashi lezi esizama ukuziheya somkhandlo wasemngeni ngoba siya understand ukuthi umnotho wasemngeni usebenza ngento embili usebenza ngeagriculture and tourism. So yiloko kubangela ukuthi sigcine sifike lana inqwabe yezikhalazo sizitholile. Leli qembu lithi umnyango wezokuthutha esifundazweni kwaZulu-Natal uyala kubohlangane nalo kulolu daba lokuba ke kulungiswe lemigwaqo eyonakele. Ingqinamba esibhekana nayo ke mesidila nomnyango ukuthi siyabhala sincenge senza ama meeting ukuthi sihlangane nabo sigcina singatholi lutho. Ikona kusikhalisa kakhulu ngangcono kuba basinika iplan of work ukuthi ke ngale nyanga bazokwenza ukuthi ngale nyanga bazokwenza ukuthi kanjalo. Leli qembu lihamse kuhlu lwezikhalazo kulomnyango ngemigwaqo elikhalaza ngayo engekho kwesimeni. Usomabhizinisi wendawo uthi lemigwaqo ikhinyabeza ukusebenza kwabo ngoba ayiphephile. Major potholes, major accidents, very dangerous. It's affecting tourism, it's affecting business as well, and it's affecting the total economy. Yeah, because nobody wants to buy anymore, nobody wants to visit our beautiful Midlands, and we're just asking for support and help and communication and delivery on their promises. Iqembu Inkatha Freedom Party IFP ngamafuphi eMnambithi libambe imashe nokuthula esuka enkundleni yezemidlalo eKandahar ibheke estation samaphoyisa edolobheni nokuyilapho ke amalungu eqembu ezwakalise khona ukungenami ngabokufika kabangenazo izincwadi ezibagunyaza ukuhlala kulelizwe nokuthengisa ngezinto eziyingozi emphakathini. Usihlalo weqembu leIFP ngaphansi kwesifundo uMnambithi Ndaka uthi inhloso yale mashi ukuzwakalisa izikhalazo zabo ngabokufika kuleli. Njengoba silabe size ngezikhalazo njenge-IFP siqalile lapha yakwamasipala sabacela ukuthi namasipala kaqinisekise ukuthi kukho konke akwenzayo yaqinisekisa ukuthi lamaphara agcwele la labantu bokufika bagcwele la konke emthethweni akenza imizamo ukuthi kube khona akwenza ngoba siyibo sibona bemosha idolobha lakithi ilokho besikhulume ngakho kakhulu saphinde futhi sabuye sacela nakubuthi ukuthi nabo nakwenzeka kukhona into abayitholayo abaqinisekise ukuthi abayena seyitolo nakuphi nje babheke ukuthi abantu abaqashiwe izitolo ngaba abantu labo yini ngempela okufanelekile yini baqashwe banazo imvumo kukho konke okwenzakala bayihambele nezitolo ngoba sinezitolo la ezinabantu bokufika abaningi abaqashiwe kodwa abangekho emthethweni njengoba sila epolice station nakhona zogoqa futhi ngokunjalo ukucela ukuthi bafowethu sacela ukuthi qinisekisana ukuthi niyabaqoqa bonke labantu abangekho emthethweni nibavalele manje bavalele bese behamba abangafika bathathwe namhlanje kusasa futhi siyambona usekhona ngapha lokho yikho okusikhalisa kakhulu. Uqhube ngokuthi sekwandile ukungaphephi kwabantu ngenxa yabo bokufika kuleli. Nanokuthi siyaqiniseka ukuthi endaweni zakithi sekuthi sekwandile ukungaphephi endaweni zakithi siyacela kulezi indawo nisihambele ezifana koBhafada komhluma ezinokubulawa kwabantu okusimangaliso esicela ukuthi nakhona kube khona enikwenzayo njengamaphoyisa sinesikhalazo ke sokuthi futhi nabantu abaqashiwe sibona ngathi amaphoyisa siyacela nakhona ukuthi nisengezelele nakukho amaphoyisa abe maningi kuma wonke lama police station ethala kusukela phezulu koVandrenen uze njalo uzoshona lezansi kokuvukeni wonke abantu sicela ukuthi abaqashe abantu
bebaningi bese sicela futhi nokuthi abantu abapatrolayo benzeni bafuthi batholakala ngazo zonke izikhathi ngoba emini baba khona ebusuku uzokuthiya kulinyazwa abantu ukukhuthuzwa abantu amaphoyisa bengasekho ilokho nje singakho namhlanje ukuthi IFP isemkhankasweni ukuthi abantu bakwaZulu Natal abantu baSouth Africa bathola amalungelo abafanele. Kanti Mayor uMasipala Alfred Dumuza Masibisi ilwamkelile uhlu lezikhalazi kanti uthi bazokuthathela phezulu lokho kushiwo ngabantu. Ngimukelile uhlu lwama-demands e-IFP lapha la bebesho khona ukuthi bacela ukuthi umkhandlu wase-Alfred Duma uqinisekise ukuthi abantu abatradeayo la noma abahwebayo la edolobheni njengama-informal traders akuba abantu bala eSouth Africa kakhulukazi abantu bala eAlfred Duma bacela ukuthi umasipala ususe etradini abantu bokufika laba bangenazi imvume zokuba kulelizwe ngoba banalo ilungelo lokuba bahwebi kulelizwe. Bacelile ukuthi umasipala uphume uhambele amasaluni awuphume uhambele bonke abantu abama informal traders ubabona ukuthi banawo yini amaphepha okutrader la futhi uma kwabo ukufika banazo yini imvume zokuba la. Kubi kuthobe kadlahle ezindabeni ze1 KZN TV ngisemnambithi. Umhlazi wezepolitiki ozimele uSolwazi uZakhele Shamase ushayile ihlombe isinqumo sikaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa onqume ukukhomba indlela usekela ngqongqoshe womnyango wezohwebo ezimbonini nokuncintisana uAndrew Whitfield weqembu leDemocratic Alliance. Ekhuluma ke nabezindaba uShamase usihlabile isinqumo seDA waveza ukuthi kufana nokuthi bazama ukukhomba uMongameli uRamaphosa ngokumnikeza umnqamla juqu wamahora angu-48. Iqembu le-DA eliyingxenye kahulumeni wobumbano kuleli linikeza umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa umnqamla juqu wamahora angu-48 ngokuthi axoshe ongqongqoshe be-ANC abangenzi kahle kulohulumeni. Lokho kuza emva kokuba uRamaphosa ekhombe indlela usekela ngqongqoshe womnyango wezohwebo ezezimboni nokuncintisana uAndrew Whitfield weqembu le-DA emva kokuhambela ezweni laseMelika ngaphandle kwemvume kaMengameli. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDkt Zakhele Shamase uthi lesinqumo besifanele ukuba akhonjwe indlela uWhitfield. Umongameli unalo ilungelo ngokuphelele futhi esekwa umthetho sisekelo wezwe ukuthi ama-ominisa baseva at his behest ukusho ukuthi ngamanye amazwi uyena othatha inqumo zokuthi uminister umfakelani nosekela minister umfakelani ngaphandle ukuthi abeke izathu zalokho noma ke semkhipha kumini ungqongqoshe othile noma usela ngqongqoshe ukwenza lokho ngoba unamandla ukwenza lokho unezathu zakhe akudingi futhi ukuthi azayibeke ezidlangaleni kodwa lokhu Andrew Whitfield we-DA okhishiwe kuba usekela ngqongqoshe uwenza umathanda kuzwakala ukuthi wahamba wayemelika engagunyaziwe kodwa esebenzisa ama-state resources esebenzisa isikhundla sakhe njengosekela ngqongqoshe engagunyaziwe umuntu engacele umuntu kwimvume akareportanga ngamtshela futhi nomongameli ukuthi wenza lezo zinto lezo umuntu onjengaleyo uthatha nje umuntu oyihlongandlebe nongalaleyo ufuna ukuyiphatha ngakho ke fana khishwe vele so umongameli wenze into enhle ukuthi amkhiphe esikhundleni. Siyezwa nomsindo okhulunywa iDA ukuthi kungani yena ngakhipha abanye umongameli ongqongqosho nosekela ngqongqoshe beANC abambandakanyeka enkohlakalweni nokudukisa iParliament nabavela kwi-state capture babalo mahlobo babala onkabani babala omama uSimelane so lokho akuhlangane nakancane nento kaWhitfield. Umhlaziyi uthi lesiphakamiso seDA ngeke siphumelele noma ngabe iya enkantolo kodwa izoqhubeka ikhale ngaphansi. uStien Eisen amnikeza 48 hours ukuthi axoshe labo ngqongqoshe noma else ukumbeka isibhamu esiphongweni lokho okungafanelekile empeleni uyena ofana akhisho uStien Eisen ukuba ungqongqoshe kuhulumeni kwicabinet likamongameli ngoba ubeka isibhamu esiphongweni kumongameli umphoqa ngenkani ukuthi enze into angafanele ayenze futhi njalo mabe lokho besabisa leyo nto lena ayivumelekile ayikho emthethweni futhi baningi abantu abangajabula mangabe lo hulumeni wobumbano uhlakazeka ngoba abajabulile sikhuluma nje akuzwanwa kuhlakazeka uNqantathu ubumbano lukaNqantathu waANC SSCP Khosathu ngenxa yayo le GNU iDA ayikwazi ukuye enkantolo ngesiqumo sikamongameli ngoba
amandla kaMangameli okuqoka ungqongqoshe nokumkhipha asekwe umthethosisekelo futhi ke akaphoqeleki ukuthi anike izathu ukuthi umxoshelani futhi akaphoqeleki ukuthi umuntu bayisemfakele kwicabinet yakhe sefana hlaleke manje ngisho engafuni ukuhlala naye etafuleni elilodwa ngakho ke iDA uma ngabe gijima enkantolo ngeke iziliphumelele lelo cala kulindele ukuthi kucace ukuthi liqembu lizoqhubeka yini nokuba ingxenye yohulumeni obumbano emva kwamahora angama-48 abawubekile ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo empangeni. Ake siphinde futhi sihlabena nale linye ikhefu siyabuya nengosi ezomnotho kanjalo nezemidlalo. Ake siphinde sikubingelele futhi ukuthi ke wena usanda ukubukela izindaba zethu nazi izihloko esifulo sangazo namhlanje. Ithemba ngokuqashwa kodokotela kukhuthazwe ukusebenzisana kwezempilo nabelaphi kanti umngani kaMagaqa ufuna liphenywe ibheshu. Ake singene sijule ngosini yezomnotho. Randi lakuleli li-17.64 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-24.23 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.65 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$3,345.93 i-ounce kuthi welo ngahluziwe ube ngu-$67.68 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umgibelo wamahashi uSimanga Khumalo uthi ubona umjaho wanonyaka weHollywoodBets Durban July uyithuba lokuqopha omunye umlando. Lo jockey odabuka kwamashu uzobe egibele ihashi on my own kulomjaho ke onestake sika 5 million wamarandi ozobe usebhethwe eHollywood Gravel Racecourse eThekwini ngomhla zi-5 uNtulikazi. Ngo-2013 ke uKhumalo wabanga ujockey wokuqala omnyama ukunqoba lomjaho egibele ke ihashi uHeavy Metal. Waphinde wadla umhlanganiso futhi ngonyaka u-2022 enqoba ke noSparkling Water. Usethubeni ke lokungena ohlwini lo jockey ke olukhethekile asebeke banqoba ke lomjaho amahlandla amathathu. Kubona ke kubalwa ke ojockey abahlonishwayo njengoBetty Hayden, uFelix Coetzee kanjalo noRichard Fourie onqobe ngo-2014, u-2019 no-2020. Ake sibhekene naso isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnya ndlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.